Sanibonani zonke indawo la sifinyela khona ke sifinyela emsakazo wethu ehlukahlukana igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za. Siyazi ke abanye basithola kahle kakhulu lapha kumabona kude, abanye besithola kuma social mediums ethu. Sikhona lapha ku TikTok TikTok basithola abanye khona lapha ya ku Facebook page yethu eKwaZulu-Natali Department of Health. Abanye ke besithola kahle kakhulu kuyo yonke imsakazo esakaza KwaZulu-Natali. Namhlanje kuhlelo luzoba mnandi kakhulu, sisakaza kamnandi sibukhoma la eDurban, eThekwini namaphethelo. Uyazi ke indawo le eMayville ke la ikwenzeka khona izinto eziningi if kufika entweni ke zokuphathwa kwayo le iKwaZulu-Natal. Ema-ofisini ke ethu akhona lapha ya eMayville kunomhlangano omkhulu owenzeka lapha ya, kodwa ku-HOD ekhona ke la uhlelo namhlanje uzoke esithathe truth ke kwenzakalani la sakhile. Angikhumbuzise ke abalaleli emakhaya ukuthi ngiyazi abanye beni bayangena nalapha kwi-Facebook page ethi Intokozo Maphisa SA, Intokozo Maphisa SA. Abanye bengeneke na kwi-Facebook page yethu khona la ekhaya ethi KwaZulu-Natal Department of Health, nokuyikhona la bengena bebuze ke izinto ezihlukahlukene, kodwa mase sisuke sesikhona la encourage sigqugquzela abantu ukuthi cha ngenani phela nibuze kuyinhloko yomnyango njengoba siyilethile namhlanje la kuyiyona ezobe niphendula, kodwa ngale ukuchitha isikhathi angithathele ithuba ngithi siyakubingelela inhloko yomnyango. Sibingelele Phiso, sibingelele kubo bonke ababukeli, sibingelele nakwabalalele lolu hlelo, sibingelele nabahleli bayo yonke lento esikuyo namhlanje. Absolutely. Uqiniseleke inhloko yomnyango kunethimba elikhulu kuyilona elisihlanganisela yonke lento, ithimba elihlanganisa imisakazo, ithimba elihlanganisa social media, ithimba elihlanganisa kanye nomabona kude. Ithimba nje elikhulu. Kukhona nabalihlelayo uhlelo lelo njengoba lenzeka bahlala besho ukuthi bayafuna nabo bamenyeze ukuze bedume njengami HOD. Kodwa ke inkinga ukuthi umuntu wasenanda ngeke ungammemeza. Ngeke ungammemeza. Kodwa into engivele ngenza njengalabathi mabekhonza emsakazweni nangakusho ngegama ethi cela ukhonzela ugogo, ukhonzela ubaba, ukhonzela umama, agcine ngabashongo ke ngamagama. Nami ngiyasho benzani bese ngishiya lapho ngingabi bese ngisho mthi igama lami ngoNtokozo kaMaphisa. Kuveleke mina okwami. Akusenani ke HOD, nami ke isihlale ningibeke kuso la senza ukuthi ngikwazi ukufinyelela lapho. HOD, siyanibona ke uhulumeni bonke kwaZulu-Natal namhlanje kufaka ongqongqoshe nezinhloko zemnyango no CFO nabo bonke nje abantu abaphambili ekuthenini ke eholweni kweKwaZulu-Natal bahlangane la eMayville namhlanje. Mhlawumbe ungasibeka esithombeni ukuthi kwenziwani, ngizwa bethi ile khodla. Mangilalela leli gama lizokhala ngathi lisisuthu, kodwa ke manje mhlawumbe yini yona ile khodla, kusokwenziwani manje le khodla? Maphisa ngizokufundisa nje lesisuthu njengoba siloku sikhula sobabili. Absolutely. Kubizwa ngelihutla. Oh, yes, uzoyifunda kodwa ke kancane nami ngiyasifunda sesuthu. Uyabona kuyasondela. Yeah. La Maphisa into eyenzakalayo ukuthi uPremier no MEC bonke no Director General of the province uDr Umkhize Absolutely. babize wonke ama department akhona in the province of KwaZulu-Natal. Okay. Babiza wonke ama government entities loke sithi ama state owned entities lawa operator within KwaZulu-Natal. Ukuzobheka okokuqala ukuthi uzokhumbula ukuthi uhulumeni lo esithi i-6th administration. Okay. Uhulumeni ongene ngoMay 2019 kuze kube manje ke basaqhubeka babambile as that administration. Inhloso ke yaleli hutla ukubheka ukuthi from May 2019 up to now what has happened, how far has the government gone in terms of uku-implementa izinto ababeyithembisile, ama programs and everything else. Not forgetting ukuthi okunye kwalezinto kwadistepwa ukuthi kube khona ama-floods lapha, kube khona all the other events ayingemahle adistepa the programs. Okay. Kodwa inhloso ukubheka lokho ukuthi usuhambe wafikaphi with the programs that were initiated, but also to then say how do we take them forward and how do we fast track lawo esibona ukuthi anga fast trackeka, bese kubhekwa nokuthi ama resources ke wonke kahulumeni amenenjwa kanjani and ukuyaphambili kusetshenziswana kanjani nazo zonke izinhla zikahulumeni so that the benefit are felt by abantu bakwaZulu-Natal. Mawuyibuka ke indlela eseniqhube ngayo nizohlala insuku engaki and ubone ngathi nixoxa lokho kuyikho mhlambe la ngaphakathi? Maphisa siqale izolo sizoqeda usukwini lakusasa and uma ubuka ama discussions uyabona ukuthi cha inhloso ukuthi OMEC kakhulukazi nama senior managers akhunjuzwe ukuthi
they are there to serve the people. Absolutely. Ama-officials ikakhulukazi wona ukuthi akungabi nama-excuses uma kufanele kwenziwe i-service at any stage. Yeah. So siyabona ukuthi ukhona umehluko nama-advices ukuthi uma le inhlulu kuyenza kanje yenzeni kanje, so kunalezo nto ukuthi we are also sharing ideas. Cabanga ukuthi ukusuka lapha kuningi okuhle esizokubona kwenzeka, okunye kwenzeka ngokusheshsha. Angikusho lokhu ukuthi ilihutla ihlala nje manje ngoba upremier uzokhumbula ukuthi ke kwaba nabantu abake bahlala emahholo. Okay. Kwafuneka opremier bayobona babahlalisa abakhipha benze njani. Kodwa labantu uthola ukuthi bathi sebehleli la behleli khona abanawo amanzi, abanawo ugesi, zilungiswa kanjani zonke lezo zinto. Kodwa wasethi upremier necabinet yonke asikwazi ukuconcentrate kulabantu kuphela, asibuke iprovince yonke so that the services will go to all the provinces starting at the provincial level. Ama regions ke nama districts asezotshelwa ukuthi na indlela ekufanele kanjwe ngayo. Nangu kuphumelele ndawo usemoyeni sawubona. Yebo kunjani? Sikhona mfowethu singezwa kuwe. Ngiyaphila nami. Mfowethu. Yebo kuphumelele ndawo okhuluma. Mfowethu kuthini kwakuphaula? No, ngifisa lana ukudlulisa ukubonga okukhulu ku MBC. Yes. Yebo bento abayenzele umfowethu uHatebe. Umakhulukhulu. Umakhulukhulu ngubhuti wakhe umakhulukhulu. Benzeni mntaka baba? Bama assistile ngento ze health ngibe becela usizo ukuthi abazama ukuthi bamlekelele ngalesibhedlela sasemakhaya la. So wena itholile ukuthi uzosizakala. Awuba ngithi ake sishayeleni ihlombe nangu loMnyango omkhulu kangaka Nkosi yami. Kuthiwa niyasiza lapha eHOD nisiza abantu. And besicela ukuthi mhlawumbe wemisi akazibika isikhathi asibhizi nje akazibhizi akazobona isimo lombhema ahlala ngaphansi kwaso. Nikuphi nendawo mfowethu? Sikamzala eThekwini kwa13 emzimkhulu. Emzimkhulu, hayi siyeza emzimkhulu vele ngeviki elizayo sizofika sizokubona mfowethu. Hayi ngingajabula kakhulu so that nje sokwazi ukusizakala uya phambili ngoba umfowethu kungona kuningi akudinga ukulekeleleka ukuzokwazi isimo sakhe sibe ngcono kakhulu even akwazi nokumotivateka nje mhlawumbe azosize ngempela. Siyabonga kakhulu mfowethu. Danke mfowethu mphile njalo nje siyanithanda neso. Awu sikuthanda kakhulu wephumelele. Umfokandawo lokhulumayo ngiyabonga mfowethu. Siyabonga futhi. Akube njalo Department of Health. Absolutely. Hayike uyayizwela nawe Inhloko yoMnyango bajabule lapha ya impela uyasho ukuthi ujabule usiziwe umunye umfowabo uHatebe okuyena wakwafika ekhala ngezinto ezithile efisa ukusizwa uMnyango. Uthi uyabona ukuthi uMnyango usukumile wamlekelela kakhulu. Izinto ke sesijabulele masizwa lezo. Uyabona ke Maphisa manje uthi ucela ukuthi uMEC eze azobona indawo ahlala kuyo. Yes. Into engizoyenza nje ngathi ukhona ukhabazela la. Khabazela. Ukhabazela bamncoma nasekuqaleni. Ngizothi ukhabazela akhulume ne-district. Yes. I-district izobe sithatha abantu bayobheka ukuthi yini le akhuluma ngayo uphumelele. Absolutely. Athi uMEC efika khona afike sazi ukuthi kukhona yini ekufuneka afike nako noma kufuneka afike abone nje ebese ecela amanye ama department. So lokho kuzokwenzeka next week. Bemisi uyobe sesho ukuthi ithuba livela nini lokuthi ahamba ayobona yena. Kodwa ngicabanga ukuthi next week uzobe sekhulumile nabo ukhabazela. Kulolu hlelo lizayo nje Friday so bese sireport ukuthi awukhabazela ufikile wabuya. Engathi bayangena ke lapha NMZ namhlanje abadlali abalaleli bakhona. Usiyanda usemoyeni sawubona? Yebo sanibona. Uyaphila mfowethu? Sikhona njani? Awu sijabula kakhulu masithinta wena siyaphila nathi. Awu kodwa ngizwa kanje emoyeni ngawethi. Awu uyazizwa phela siyakuzwa nje thina. Oh hayi. Uyasithola manje? Khona njani? Vala kumsakazo ukuze thina siyakuzwa kodwa. Ufuna ukuzizwa emsakazweni. Yes. Ngicela ukuqala ekuthenini ngibonge istaff samanesi khona la eMnyangweni kunesibhedlela la ngakuthi ekuthiwa eMnyangweni. eMnyangweni. Yebo abafowethu bazingelela ngokukhulu ukukhanda lokwenzeleni. Absolutely. Lokho kuyajabulisa kakhulu umfowethu umsebenzi wabo bawenza kahle bese ngize la kule department le secretary
Yes. Ngicela osupplier abasupply izibhedlela banikeze izibhedlela ukudla okuqophelweni eliphezulu. Yebo. Ukudla okudliwa lapha ezibhedlela akubona ukudla okungadliwa umuntu ongaphilile. Yeah. So sicela osupplier abasupply izibhedlela bathenge lokhu kudla bakudlayo emakwabo. Manje Wesiyanda ungqongqoshe uyecela ukuthi mawuthi izibhedlela singageneralize ucethe silisho ngegama ukuze sisuke thina manje sithumele ithimba kuleso sibhedlela sokukhuluma ngaso. Okay. Isiphi lesibhedlela esinokudla okungekho ncamncam? Hayi eMnyangweni la eMzimkhulu. Sona lesathu sincoma khona manje. Yebo ukudla okudliwa khona nje akukho sezingeni lokuthi kungadliwa umuntu ongaphilile. Absolutely. Okugcina ke mfowethu ngicela ungqongqoshe please asisize. Kunabantu abathi beqashiwe njenganabahlengikazi. Yes. Nabahlengi. Yes. Mabefika lapha ezibhedlela babe seba generalize into ukuthi endaweni ethile ekuyibona abantu abagula kakhulu isifo esithile basuke endaweni ukuthi. Yes. Bese lo muntu akangamthathi amshintshele kwesinye sezibhedlela esikhona mhlawumbe la ngaphansi kwe-Health district. Yes. Abavele nje bamxoshe nje dismal ngoba nalapho esuke eyakhona usuke esayoqhubeka naleya nto asubenza kuleki asuke besuka kuyona. Ukuthi umuntu nje uhambe generalize indaba ukuthi awuyibona abantu abagula kakhulu isifo se-TB abantu abasuke endaweni ukuthi ayikho right leyo nto. Yes. Akangathintwa akayekiswe nje ukusebenza ngoba kusho ukuthi yena wayefundela ukukhuluma indaba zokuthi obani abagulayo obani abangaguli. No. Nje please ungqongqoshe sicela sisize ngaloko nanokuthi nje ama-supplier wezibhedlela akasupply ukudla oku-right for iziguli hayi leyanda supplier ezibhedlela. Yeah. No, uyibeka kahle kakhulu. Uyibeka kahle kakhulu Siyanda ngoba inhloko yomnyango ikhona la iyayizwa lento ngiyacabanga ukuthi sekuzwakele mfowethu izobe siyakuphendula emoyeni. Siyabonga kakhulu. USiyanda ubeka inkinga la ezimbili okuyizona ababhekene nazo ngesibhedlela. Uqala sincome kodwa isibhedlela. Athi mayisencomile bese ukudla ke kodwa ubone ngathi uthi akusikona okusezingeni lokuthi kungadliwa umuntu osuke egula okudliwa lapha ya. Ebesethi okwesibili kunabantu abacwasanayo. Uthi mawuqhamunya bekusho ukuthi abengculazi laba baningi bavela lapha ashindawo ashisigodi uthi bengculazi basuka lapha ya. Manje uthi ke ucela labo bantu manisuke nibagudluza kuleso sibhedlela nisweni bagudluza ukuthi ningabayisi kwesinye ngoba nalapho usazofika enza umsebenzi ofanayo. Kungathini kuphalwa kwenhloko lapho? Ngicela uqala ngale ugcina ngayo maphisa ethi uma ngabe ungibona ngiyisiguli akubalulekile noma kukona kwakho ukuthi bese uhamba uyotshela abanye abantu ukuthi ungibonile wabona ukuthi bengilimele uzipho noma bengigula ngokwekhanda. Yes. Ilento esithi i-confidentiality. Wonke umuntu osebenzayo eMnyangweni wezeMpilo uyayisayina leyo oath of confidentiality on other patients and their ills. So kufuneka lokho sikubheke kodwa sizokulandela ke lokhu ngoba kusho ukuthi behavior nje kufanele sponsor discourage kanjani. Okwesibili kuloko kudla nako sokucheck. Kusho ukuthi mhla saya ngapha so masifika esibhedlela bese sicela nje kuyobona ekitchen. Sicela ukubona okudliwayo. Siza ukuthi njoba yena ethi kuyinkinga kwabanye bathini ngako. Kuyasijabulisa ke kodwa ukuthi uyayiveza into ethi ezibhedlela zethu akukhona okubi kuphela okukhona. Kukhona okubi kukhona okuhle. Siyafisa ukuthi lokho kuhle okukhona ingathi unganda nalabo abenza okuhle engathi bangaqhubeka bakwenze laba ababuye bakwenza okubi engathi bangafunda ukuthi asikho isidingo sokwenza into embi. Vele ngiyaye ngithi ke maphisa uma usasebenza eMnyangweni wezeMpilo understand ukuthi for you to be able to have a plate on your table there must be a patient. Uma le patient ingekho sokucela kumaphisa uyabona na ukuthi uhlalela into engekho. So asivele siyeke lento a relationship ne department bese uyohlala ekhaya. So we have to respect our patients. We have to be really professional emsebenzini esiwenzayo. Nangu nompumelelo lapha eMzinyathi nompumelelo luthulu semoyeni sawubona. Siyaphila singezwe kuwe. Ngiyaphila nami. Kuthini okwakho kuphawula? Nginombuzo mina. Absolutely. Yep. Ngithi mina la ngasekhaya ngeke ngabona kufika amanesi
Yeah. endaweni zokujabula yabo. Yes. Futhi azohlelela abantu khona. Like ngiyabuza ukuthi ayibona umngozi leyo. Mhlambe indaba kubaluleke ngani ukuthi baze bafike endaweni zokujabula bengalindwa mhlambe beze emaklinikhi. Ngicela ungichazele lapho. Awudokotela nanga uthi senigadla nasema night club manje nizojova abantu lapha yini ningabalindi beze. Sesichekwa siyiphuzela lapha sishaye namanzi wampunjwana seniyasicheka nina hayi ngeke. Uthi kuyayibuzela kodwa. Cha ubuza kahle usisi uzothola ukuthi njobe ebuza yena usisi abantu abaningi abafika batholakala lapha abachekwayo yilabo ababesilisa. Yeah. Sina inkinga generally ukuthi abantu besilisa abaye emakliniki okokuqala. Okwesibili ungqongqoshe wayibeka yabasobala ukuthi there is something that is called taking services to the people. Okay. And inhlangano yakhe ungqongqoshe iyona ethi ama services awangalinda abantu beze. Ama services awaye kubantu. Eyesibili leyo. Eyesithathu kuneyinhlelo eziningana. Njengamanje kunohlelo lwe-measles vaccination. Kunohlelo vaccination against human papilloma virus. Yes. Kunohlelo futhi vaccinate against COVID-19. Yes. Indlela esibuka ngayo abantu abezi ukuzovaccinate for lezi. Okay. Kanti okunye siyaye sikwenza uma sesihleli kahle ngesikhathi abantu beyidlela lokho abakudlayo bengakadli kodwa kakhulu maphisa. Yeah. Ukuthi sikwazi ukubafundisa ngokwezempilo lokho sithi health lifestyle. Okay. So sisazokwenza lokuthi siye ebantwini. Sisazongena emathaveni emini nasebusuku. Yeah. Siwaphathe namakhondomu sibanike Yeah. bese simbuza ukuthi awuyisebenzisanga ngani ngoba sasikunike. Sakunika. Inhloso ukuthi asiprevente into yokugula kwabantu Okay. kunokuthi simthola umuntu esegula Okay. sekuthiwa kwembulo kwembe. Usekuhle imsatshakadulu. Uqhubeke nokutshakadula. Hayi siswami ngiyathemba ukuthi ujabule manje nawe uyayinwaya la ukhona ngoba hayi uyichaze kahle inhloko yomnyango ukuthi cha bafuna ukulibamba nje lapha kungakaguli umuntu bese bethi cha sesifile kodwa ke mhlambe into engibona ngathi une concern nayo kakhulu HOD lezi zinto esisuke sizobafaka zona azilwini nalokho esisuke sikudla lapha ngiyabona mhlambe omunye ngacabanga ukuthi mase ningijovile akulwini notshwala mhlambe waphela kusuke kuphuzwa la kumnandi nina seningifaka ke lokho enifuna ukungifaka khona ngaleso sikhathi akulwini notshwala lokho enisuke nikulethile noma phisa ngokuvama ngenze umzekelo COVID vaccine. Yeah. COVID vaccine we inject you, we give you 15 minutes. After 15 minutes it's unlikely that you will get any side effect. Okay. 2, utshwala at that time will go to your nerves, not to all the other systems. Absolutely. So akuphazamisani. Oh. But into enhle ukuthi sikufuna ngesikhathi usakwazi ukuconsent, asikufuni ngesikhathi uthi hayi seningajova ke nezokuthanda ngoba lapho hayi awusabonanga na ukuthi kwenzekeni yabo. Sizothi basikutshela ukuthi wajova uthi hayi nangizulu. Yeah. So sikuthola usaphila sixoxe nawe. Yeah. If needs be angithi yakhumbula kunohlelo esithi uqoqoqo Yebo. sizokwazi ukuthi hayi umaphisa uhlala lapha ngelinye ilanga siyomthola ekhaya. Absolutely. Hloko uMnyango ngiyazi ke ukuthi ke njengoba sibhizi nje la esifundazweni saKwaZulu-Natal ziningi izinto ezenzakalayo nezenza ke ukuthi ke kube khona ukuyibuza ukuthi ke kwenzakaleni KwaZulu-Natal. Uyabona nje lapha ya kube nengozi yebhasi ebelisuka lapha ya eSt Andrews liya eThekwini kwaba nokulimala ke kwabathile lapho kungathini mhlambe ukubabaza komnyango ngoba ileli ibhasi lisithathela abasuke begula besuka ezibhedlela ezithile beya kwesinye ngenxa ukuthi bedinga unyango olungenhla kwalapha manje mase kwenzeka ingozi ke siye sithi mhlambe ke singafisa ukuthi umnyango ukuphawule nawo ngalokho. Maphisa siqale ngokuzwelana nomndeni walo olahlekelwe impilo yakhe emva kwaleyo ngozi. Sizwelane futhi nalabo abalimalile ngenxa yayo leyo ngozi. Kodwa futhi siphinde siveze ukuthi Maphisa uma kuba nengozi enjengale inkinga evela obala ile akakhuluma ngayo uMEC ethi kuyadinga ukuthi ama healthcare workers angajabuleli ukuyosebenza eThekwini. Oh yes. Kodwa jabulela ukwenza lento ebibuzwa unompumelelo ukuthi siyelane ebantwini. Yes. So sithi uma uyi-healthcare worker be prepared to go and work even in the bundles, in the worst remote areas. Ngoba labantu baze batransportwa basiwe eThekwini it's because we are looking for a certain skill esingekho eSt Andrews, esingekho eGJ Crooks, esingekho ePort Shepstone Hospital. Absolutely. But if these skills were there,
bekungeke kwenzeke. At the same time, we are saying to our own drivers and our own ambulance drivers in particular, ngoba ibona laba siyacela ukuthi baqikelele ukuthi ba driver kahle bayazinakekela bona bakhumbule futhi ukuthi baphethe imphefumulo yabantu eminingi ngesikhathi be driver. Akungabi ke ingathi we are saying our staff driver kabi abanye ba driver kahle. Nalabo abanye basemgwaqweni kuyaye kuthiwe when you are driving, you must know that you are driving at least 3 cars in one. So they must all be vigilant at all times. Bese benakekela. Kodwa zonke lezi zinto ziyahambisana nama-changes u-MEC azothi uma sekuvuma isikhathi sakhe azi-introduce. Ayi, asiphuthume ngejubane sibhekele uphongolo lumanzi abomvu. Kukhona othi ucela ukuba u-anonymity noma be-anonymous. We-anonymity, uyaphila ngapho uphongolo? Awu bakithi siyaphila siyanaye siyambingelelela engekho lapha. Mhlawumbe ngingakufana ngiyabuza nje uma mhlawumbe umuntu esengasizakala ngoba mina wangehlela ngangasiza isikhathi nje so sesibuzelana nomuntu uma ngabe ebhekane nesimo leso ukuthi uphosa kuphi kanjani. Yes. Indaba yami kanje ngalahleka ubani kwisibhedlela sangakithi washona wandlula emhlabeni. Yes. Uma eshona sathola ucingo from esibhedlela entshela induko ukuthi useshonile then mase yakhona wathiwa umkhulile ushawa phakathi esibhedlela. Emfundweni wakhe uma uphuka ishawa nendlela ayemude ngakhona kwakungabi umkhumbile. So basisa sabamukela lokho umndeni kodwa i-department never azangasiza ngisho ukungcwaba angasiza nje for i-counseling especially abazali nisemeli nje abasondelene nayo abakelekesiza lokho inalo se-department. So sengibuzela omunye uba naleyo nkinga ukuthi uma ngabe kunesimo sizakalayo esibhedlela urikhotha ukuthi kanjani iziphi iy'nyathelo akayithathayo. Ngicela ukuqonda kahle anonymous uthi uma ngaye nje kukhona umuntu oshonele esibhedlela umuntu ushonaphi uzalekelelwe nangama-psychologist abaphela usuku nosuku ngiyathemba lapha esibhedlela bayedlula abantu wena ubuzela ukuthi bashonaphi labo bantu bonke ukuthola-ke nefamily yonke mhlampe usizo ngaleso sikhathi noma usho kulolo lu-specific ukuthi uma ukuthi umuntu-ke uyidlulisile yena esibhedlela ngale ndlela engathi kwenzeka ngayo kumfowenu? Ngibuzela kule ndlela ukuthi indlela kwenza ngayo kumfowethu uma ningagculiseki. Okay. Okay. Yep. Umbuzo oqala abahleli bazibeke ukuthi kuyindaba lezi yonke le azale ukuthi nayo ukuthi kube ne-information ephelele okanye yandezekele lelo daba lezi. Okay. No, ngiyathemba Inhloko eMnyango uthole kahle umbuzo. No, ngiyawuza umbuzo wakhe. Angiqale ngokuzwelana naye ngokuthi alahlekelwe umfowabo bese ngicela ukuthi Yesu anonymous la kodwa leso sibhedlela akhuluma ngaso siphethwe uMrs Vilakazi. Yeah. Ngiyafisa ekuye bayixoxe. Bese kubonakala ukuthi umndeni ngoba ingathi into esinesikhathi yenzeka. Yes. Umndeni ufisa ukuthi kwenzekeni. Singayixoxi si-assume ukuthi ufuna i-counseling ngoba kukhona la ethi asikho satisfied. Yeah. Okusho ukuthi indlela esatshela ukuthi ushone ngayo ayisijabulisi. So kufanele ukuthi kube ukuthi iyaxoxwa bese emva kwaloko kucaca ukuthi sihamba kanjani nalolu daba ngam-advisor kanjalo. Kodwa siyaye sithi sibakhumbuze futhi nababukele nabalaleli ukuthi MEC took a decision ethi u-PRO wesibhedlela, u-CEO wesibhedlela, u-district manager ama-numbers abo azovela adisplaywe esibhedlela. But if unenkinga you can then escalate leyo matter uyilethe ku-district office noma uyilethe e-head office bese sibona ukuthi leyo complaint imanageka kanjani. We do that every day. So i-advise le eya kuyo usisi neya kubo bonke abanye abafisa ukwenza kuba nama-complaint. But le yakhe ngifisa ukuthi angagcini ngokuthi ngikhulumile nabo emsakazweni akaye kulesa sibhedlela. Okokuqala, okwesibili uma kunesidingo uke wayibiza inamba angayifonela ukuze ilandeleleke lento
sidile nayo singayigeneralize njengoba siyigeneralize la. Absolutely. Bese ngitheke okugcina lo ebengimthatha ngoba ngenze siqhubeke nohlelo singabe sesiyalimala. Ngiyabonga ukuthi ubusuyithintile leyo ukuthi silimalelwe lapha ya ibus lethu ebelikade lihamba ke lize la eThekwini wathinta ke ngendlela yakhona. Mhlambe ke okunye ebengingafisa ukuthi ke inhloko yomnyango isibhekele futhi kunabahlengikazi ke kwesinye seyibhedlela lapha emadadeni abebenza uhlelo oluhle kakhulu lokuqwashisa ngesifo lesi esazi sonke isifo sengculazi nanakho ukusebenzisa kwamakhondom nje nanakho ukuthi abantu bengayiphatha kanjani. Kodwa sabona ke sekunama reactions ahlukahlukene ngevideo abayifakile abanye bebabazi ukuthi hey sizwe ngathi amazwi asetshenziswe lapha abecije kakhulu noma benohlevane kakhulu. Kodwa kwezinye indawo besho ukuthi yazi thina iyona language ke esiyikhulumayo lemgaqweni esifisa ukuthi nani masin engage nis-engage ngayo. Kodwa ke ngiyazi ukuthi ke njengomuntu owumnyango noyinhloko yomnyango kukhona ke ongakusho ngaphansi kwalesi sigaba. Nosibonge Maphisa, okokuqala nje asibonga ukuthi abantu bathe mabeyibona le video basilethela yona basitshengisa ukuthi basho futhi ukuthi bayibuka kanjani. Yes. Into esiyaziyo ukuthi laba basebenzi inhloso yabo ibi ukudlulisa umlayezo othile. Bewudlulisa kwi certain cohort in terms of age yabantu abaphila KwaZulu-Natali. Inhloso yabo bekuwukuthi bagqugquzele iprevention, not only HIV but yama STIs ne prevention also ye unplanned pregnancy. So uyayizwa uma uyilandela imessage futhi ifuna ukusondela Maphisa kuleyanto ethi uma sikhuluma kwisibaya samadoda sikhuluma namadoda ngolimi lwawo. Uma sikhuluma kwikhosomba lamajita sikhuluma namajita ngolimi lwawo. Kodwa uma ulalela ingathi ulimi lusukela ukuqoshama kakhudlwana. Manje siyakudiscourage ukuthi yeba silikhuluma ulimi lolu olukhulunywa amajita amadoda nabanye kodwa lungabe seliqojama kakhulu. Imessage yona izwakele kodwa ingazathi singathi kulithema nje ulimi bese siwadlulisa lama messages. We're not discouraging the activities themselves kodwa we are saying let's remember ukuzukuya kuphela kule age cohort but there are other age cohorts that are not going to feel very well with it. Ngakho sibona ukuthi ulimi siliqoqa kanjani. Kodwa kukhona into engasiphethe kahle siumnyango nabasebenzi nje sisonke enhloko yomnyango. Mangikuthola ngiyalithanda ulisebenzisa leli thuba. Uyabona nje lapha eClermont kunabasebenzi bethu abaphume ngemoto bathi bayahamba bayogoma ngoba siyazi phela manje siphumile iphumile into ukuthi sigomele simungumungwane wonke nje country. Siphume ngobuningi ke siya kubantu nje badesho udadewethu uthi size nakubantu kwaShawacima. Siyafika kubantu sizama ukuzokhulumisa into ukuthi ke asigomele phela isimungumungwane. Iphuma nje imoto babeyibamba bashaya abantu bethu. Uyazi bamshaya umuntu kwaqhasha izibuko bamshaya ngempama. Uyabona nje kwayilokho ukuthi uyashawa baphethe nemgomo la kwahlikiza kwathatha amaselula abo lapha endaweni yaseClermont. Kodwa sikuboni lokwenzeka eClermont kuphela. La nje KwaZulu-Natali imoto zaka health nabantu baka health engathi sekuyiwa kubo nje noma kanjani. Kungathini ukuphola kwenhloko ukukhuza nje leli umshophi lo suwenzeka. Ngifisa ukuqala ekutheni Maphisa abantu abasebenzi bethu bezempilo abangacabanga ukuthi asizazi legameko ziyenzeka futhi bangacabanga ukuthi asiyinakile and we are comfortable to see them happen. We are very uncomfortable. We also have done a few things including ukukhuluma no commissioner wamaphoyisa in the province and ukukhuluma nezinye inhlaka ukubona ukuthi how do we prevent these things from happening. Kodwa inkinga esinayo Maphisa ethi kusho ukuthi in a way i-community yethu ithi they don't want to partner with uhulumeni. I-message esiyitholayo leyo. I-message esiyitholayo ithi kusho ukuthi labantu abaletha usizo ababalekile okubalekile yizo lezigebengu ngoba zibuye yifihlwe abanye abantu. Kodwa sifisa ukucela kumphakathi ukuthi can they partner with not only the Department of Health but with the government ukuthi ithumiletha ama resources nezinye izinsiza to the community ibe protected. Ngoba iqiniso engilaziyo Maphisa ukuthi asikho isigebengu esingeza la sihleli khona sifike sigange singazi lutho ngale ndawo noma kungekho sigayidayo ukuthi uma usuka la uzophuma kanje ukuze ungabanjwa. So leyo nto siyayidiscourage siyacela futhi ukuthi
can the community work with us ukuthi siziprevente lezi zinto okokuqala. Okwesibili, uma lezi zinto sezehlakele bakwazi futhi ukuthi basebenzisane nathi namaphoyisa to recover some of these things that get lost. Remember, some of our staff get to be traumatized bangabe besakwazi ukusebenza. Loko in itself, it's a loss of a very beautiful skill. Ngakho sifusa ukuthi engathi umphakathi ungabambisana nathi. Lapha ya MC ngakunensizwe ekuthiwa ulwazi ingenile ku TikTok wethu ithi icela ke nifike lapha ya eChurch of Scotland bayakumema. Isibhedlela leso. Isibhedlela iChurch of Scotland sizoya eChurch of Scotland uzokhumbula amaphisa kwakwakhala ukuthi amanzi awekho ugesi wenze njani inkinga ezikhona lezi yonke indawo ezinye zazo uyabona ukuthi they are beyond the control of the Department of Health. Kodwa uma kunama specifics engathi ulwazi angaphinda wafake ngoba ngithi sibuye sifike ngesinye isikhathi siyele nje ebusuku afike umaphisa abe yipatient lapha ebese bona ukuthi okonakele la bese sibona ukuthi kudingeka senze njani. Sizoya eChurch of Scotland. Manje leyo ukuthi siye kulese kuthiwa kunokudla okubi ngeke bekwazi ukusipha ukudla singasiwa ama patient. Manje singenze njani ukuze kube yisurprise lokho ungangifaka kanjani lapha ngigule ngikuteste noma phisa lokudla lokho kuzofanele ngivele ngikujove ngento ezokwenza ukuthi ushukela wakho wehle ukuze udle kwasani. Absolutely. Uzobuya kumnandi vele phela ukudla uzobukudinga. Yabo kodwa nakhona sizokuchecka siyakwazi ukuthi maphisa ngesinye isikhathi ngifike ngilicela iplate. Aw angilibeka la ngelunch bafethu bese ngibabizo nesi ngithi kudle naku wena ube comfortable. Yes. Into ebalekayo maphisa ukuthi our facilities are doing a good job. Yeah. Our facilities are doing a good job such that abantu mabe complain about the drugs or the medicines. They complain about zona lezinto zokudla. Absolutely. Ba complain ngamashiti nalezo. So if that hospitality aspect of our care can improve, a lot of our complaints can go down. So ngiyaye ngithi asikubuke lokubese sibuza kulo suke kuphakile ukuthi uma kunje wena ungakudla yini. Uma ungeke ukudle musukumnika omunye umuntu. It's a simple principle. Because ngisho kungathiwa maphisa manje sisuka nawe siya endaweni yakho le kwa Max. Ukuthi unikwa kuphi ukudla ufike ukubuka emaphisa ngisho kungathiwa okwesizulu. I-presentation becomes important. Absolutely. Noma ngabe kuphi ukudla. Cha ngiyakuzwa mina. Ngiyakuzwa Inhloko yoMnyango. Ake sigijime ngejubane ngoba ngizwile ukuthi usimemele nenkunzi malanga la inkakha wamqula impela ususa le Port Shepstone uSister uDudu Zile. Ngilisho kahle leli gama. Ngithi uDudu Zile. Uyabaduduza la emhlabeni. uDudu Ndlovu ugatsheni usuka lapha ePort Shepstone ke umuntu onamava ahlukahlukene kodwa ke ngiyafisa ukuthi ake sitshele ukuthi ubani wenzani la eMnyangweni. Ngisuka ePort Shepstone Thuthuzela Care Center ngisebenza khona as an operational manager ngiphinde futhi ngibe uforensic nurse. Kodwa ngokuzalwa ekhaya isebaswazini eMtubatuba. Kanti umkhaya bakithi eMaswazini phela ngazi kahle lapha eMaswazini kodwa ke awusitshela ukuthi yini iThuthuzela Care Center? iThuthuzela Care Center ngizozama ukuyiqoqa nje. iThuthuzela Care Center yaziwa njengento okuthiwa it's a one stop shop. Lapho uzothi mawungene khona uthole lonke usizo in one place. Abantu abaningi baye bangazi ukuthi lapha yana kukhona odokotela, kukhona abahlengikazi, kukhona uNational Prosecuting Authority, kukhona amaphoyisa ngaphakathi, kukhona abalapha ngokomqondo oku lifeline, ulifeline olapha abantu abadala bese kuthi abantwana bona balashwe uchild line. So sisonke in one place. Uthe nje mbo yonke into. Bengayazi ke lento mina ikhona nje yonke KwaZulu-Natali noma ilapha kuphela ePort Shepstone. Ama-Thuthuzela Care Centers in South Africa awu-52, eKZN awu-7, sekuzoba khona awu-2 engicabanga ukuthi ngicorrect azo-edwa enye ingala eXhobo enye ingala eNorth. Then ngicabanga ukuthi asezoba u9. Uyazi sengizoyela la kuyithuthuzela ngeke uke clinic ngiyothuthuzela laphana ngoba ngiyabona kuthiwa khona ngisho nabameli lapha. Ayikho into engekho lapha no laba bathinta umqondo bewuketazi. Ngathi umuntu uzophila kahle impela. Manje ke ngizwe indaba ezimnandi kuthiwa ukuyitop 50 yabahlengikazi emhlabeni wonke jikelele. Uyabona ke Inhloko yoMnyango lo muntu ohleli naye hayi la eSouth Africa, hayi la eAfrica, hayi eNew York, hayi eBritain.
kukonke ubalwa namanesi ekuthiwa ayikhokho umhlaba wonke jikelele awusathi usibeke yini lento ekhulunywa ngayo la kusho ukuthi kuye kwathi ngokuqala konyaka ngoJanuary ngacontactwa inkosazana ethile ethe iwuAsanda yathi iphuma kwicompany okuthiwa i-Innovation Hub esePretoria baqale icampaign My Nurse Hero eqalwe uSylvester Msuthwana inhloso yabo eyokuthi bafuna ukubeka ispotlight kubahlengikazi abenza kahle noma abenza ngokwengezekile okunye futhi bathi bafuna ukushintsha indlela umphakathi owabuka ngayo amanesi eSouth Africa ukuthi awamabi kangako nokuthi kuningi esikwenzayo sabahlengikazi mhlawumbe uthola ukuthi umphakathi ongakwazi base beqala le campaign ke base bethi bazoba nelanga ngomhla ka12 May okuyi International Nurses Day okuzothi ngalelo langa basibize size sonke thina esikhethiwe lapha yana ngoba amagama ethu nemisebenzi esiyenzela imphakathi esisebenza kuyona bazoyifaka sizofakwa kwimagazine enama nesi awu 50 in total kanye nezinto esizenzayo kuzoba negala dinner ke ezoba selini de Pretoria uphatha phela bathe uphathini wakho bani uphathe mina phela awubakithi nami ngiyogala dinner lapha yana ngiyazi ukuthi maningi ama awards osuwathole la eMnyangweni imaphi mhlawumbe amanye ke ama awards ongakusitshele ngawe njengoba ingathi uyinkosazana enamava impela la eMnyangweni ngiyabonga nginawu 12 kushuthi le kuzobe ka 13 kanti ngekho kama award wonke athathwa umuntu abasemzini award sizoyithini lento kodwa ke mhlambe ngingakhuluma nje kafishane ngalawa engibona ukuthi akukhuluma ngenursing ngoba amanye outside inursing eyokuqala engayithola eqala ngangi kwaku HOD wami owanginominate uDr Baldry who is late langa ungamnominate ke HOD angithi usizwe absolutely yebo uzoqhubeka no Dr Loya ngoba manje kuthi uvela belate umnominate ngimna ngilapho nje so ke kwakune campaign yaka Bio Oil South Africa lapho babe kade behamba beyibhedleleni bethi bafuna amanesi enza kahle ukuthi abantu abakhona abasebenza nabeduze kwabo babaveze labo bantu ngiye nganominatewa ke lapho ngawina as the best caring nurse in KZN and one of the best nurses in South Africa 6 nurses in South Africa eyesibili engingayibala ehambisana le kwakuyi Florence Nightingale Award enye mhlambe engingayibalula kube i-best frontline service delivery employee of the year leyo nganominatewa i-management esibhedlela ngokubona izinto engizenzela i-department kanye nomphakathi ngaphandle banginominata yaya e-province ngawina ngaba number 1 yadlula yaya ngayocompete namanye ama-province then ngafike ngaphuma number 1 ukuba number 1 nako primary school nje wawuba number 1 yazi ngeke ukholwe ngangingaphuma number 1 enye yezinto engiye ngiyisebenzisele yoma ngabe ngimotivator young girls ukuthi noma ngabe usukaphi noma ngabe semakhaya kanjani ngoba namhlanje abantu ababengibona ngiyiphuphile nje lapha emakhaya mase bengibona sengikwelinye izinga uzula ama awards omhlaba manje kuyakhombisa lokho ukuthi noma ngabe uyintombazane ekhulele kuphi kodwa uzofika bengeyena umntwana ohlakaniphe kakhulu yazi especially mhlambe number bani nje mhlambe uyazi to be honest with you uyabona ekhaya ngithi bekulinywa uma elima kuthi masibuya siwu3 ekhaya I've never told this one to anyone. Kuthi masibuye ekhaya su3. Uma lahle phansi igeja gijima athi uphasile indudu. She was worried about me not ngomfowethu kanye nosisi wami. Wabona kwakwazi ukuthi nje yiqengqe mina bengilapha nje mase sekuphaswa sekiwa ngasekugcineni. Awubakithi ngiyahleke leyo mina. Kodwa ke sengiprovile ukuthi akunalutho ukuthi awuyena umuntu ophasa kakhulu noma uyena umuntu ohlakaniphe kakhulu. Uyazi usakhuluma ukuthi maningi amavo siwenzile ngiyazi ukuthi kunanencwadi owayibhala ethi Why Hope Matters
ufuna ukuthini lapha kubani? Why hope matters? Ngiyabonga ngalombuzo kodwa before nje ngiye kuona kukhona le award engeke ngikwazi ukungayisho. Senguncishe yona Usuncishe yona ngoba iye ingifikise iye eshowdi iye ingifikisele ngezinyembezi because I don't want to cry because abantu abaningi izinto ezikhulunywa kahle ngabo zikhulunywa sebefile. Mina I was lucky enough to be invited by uMinister waka Department of Public Service and Administration ngingazi nokuthi ngiyokwenzana bafike bangibiza banginikeza i-lifetime achievement award. Don't say that was shaya ihlombe ekhaya phela umononi wani umoya hayi bashaya ihlombe ke emakhaya manje. So kimina ngabona ukuthi ukona konke sengikwenzile. First of all angiyena akumina ngedwa uneso wenza kahle. There are so many nurses abenza kahle, but for God to choose me to represent laba abenza kahle ingenza ngibe emotional sometimes. Hayi khala ke ibukhala sisatshela abantu ukuthi ke nilaleli uhlelo lelo kuthi KZNHealthChatDotGov.za iletho uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali. Abantu aba emotional siyabanika ithuba ukuthi bayikhalise nje laba bayikhalise baze bedele. Kodwa ke nayi lencwadi ufuna ukuthini kubani ngale ncwadi? Incwadi ngiyibhale emva kokuba ngithole iposition yokuba operational manager eThuthuzela Care Center. Ngathi mangifika khona ngithi mawusebenza khona njengoba sisebenza nama departments amani ngahlukene kufanele kuphume uyochaza ukuthi mhlengazi yena ubambele iphi iqhaza la ngaphakathi kule Thuthuzela Care Center. Before ngikhulume njalo bengiye ngibuza abantu ukuthi ukhona waziyo ngeThuthuzela Care Center. Sithola ukuthi abantu abazi and isiphathe kabi le ukuthi bayidlanzana elincane abantu abazi ngale department. Uyabona nje ngize ngithi mina ukuba kuya ngami ngabe mhlawumbe wonke ama crisis center amathuthuzela ngendlela okuye kusebenzeke kahle ngayo in terms of caring for u victim we rape noma waluphi uhlobo lwe GBV. So incwadi iqale lapho ngokuthi ngibuye leyo gap ngabuka ukuthi yazi ukuthini. Let me put mhlambe ngashona nakusasa. Let me put this information skill kanye ne-experience enginayo ukuze makwenzeka noma yini kumina ngishiye ikhona. Fortunately nje incwadi le ithathiwe eGauteng kuma libraries akhona isizotholakala khona for this year. Ikhuluma ngokuthi umureshi kufanele wenze njani. Iziphi izinto kufanele ukuthi uzenze ureporta kuphi. Why abantu kufanele ba report. Bese izothatha part of kunama pages akhuluma ngokuthi ngoba izingane kakhulu lesi worried ngazo. Uthisha esikoleni yini oyifanele ayenze mangabe ingane sivele yafika kuyena yathi nje bhadla yathi umali umthomo ulala nami uthi enze njani uthisha ngayisimplifya ngisebenzise the very same guidelines abo abanawo kodwa sometimes into ebhaliwe yabhalwa yaba i-guideline iyasidinga lesa skill somuntu olapha on the ground odila nayo khona ezoyinweba ayenze i-understanding kalula. Uyazi usungenze ngaba nentshisekelo kwemanje yokuqonda ukuthi kanti kwenziwani kulama Thuthuzela Center kwenziwani la emathuthuzela center futhi ke ngicela ungigoqele isikhathi angisenaso 2 minutes kuphela nawo ungigoqelana ukuthi lona ke suke eserapiwe mayifike lapha kweThuthuzela Center yini enenigqugquza lithi aqikelele ukuthi angayenzi ukuze nikwazi ukuthola bonke ubufakazi. Siye sithi nje kakhulukazi umuntu loyo makangayidisturb icrime scene la kwenzeke khona. Sithi uma lo muntu loyo akangashintshi ingubo abeyigqokile. Uma ngabe ezozishintsha mhlambe kuyenzeka ukuthi kufanele ukuthi uyishintshe ngoba mhlambe ubakudonse bakufaka emanzini mhlambe noma zadabuka la kade uhamba ubaleka khona. Uma kufika isikhathi esinjalo ke siye sithi ungayiphatha sizozomisa kuqala before sizihambise sizithumele for DNA analysis nokuthi siye sithi umuntu akangawugezi nje umzimba akangaxuphi akangenzi lutho akeze kuthina njengoba enjalo ukuze sikwazi ukuthi asimnikeze usizo alifanele ngoba sengiyabona isikhathi sesiyashaya fanele reporte within 72 hours mayefika sizomnikeza ama prophylaxis azokwenza ukuthi loyo muntu loyo angatheleleki igciwane leHIV angatheleleki izifo zocansi angakhulelwa futhi simqalise necounseling ezo-offerishwa njoba ngeke ngashathi khona uChildline no Lifeline okuyibona aba-offerisha lama services. Ethuthuzela kuthe yini kahle kahle ke? iThuthuzela Care Center is a project that is led by NPA kodwa ingaphakathi ezibhedlela. Njoba ngisho ngathi khona ama stakeholders ke lawo ahlukene. So umuntu wonke osuke ungaba umuntu odlwenguliwe
kungaba umuntu onenkinga ekhaya zika gender based violence uyeza kuthina simsize ngendlela esingamsiza ngayo. Ayike sithathele ukuthi sibonge kakhulu sisazongenela ke insizwa la enye emenyiwe ubaba umuzi Mabaso kodwa siyajabula kakhulu ngethi bosiphe lona sikufisela konke okuhle iaward leyo umhlaba jikelele ngathi ungaba unumber 1 ke kuyona. Ngiyabonga kakhulu. Absolutely. Ngomeya ngithi. May 12. Ngomeya uzosimema ke mawukuthi uwinile kodwa mawudliwe ungasimeme. Mawuwinile usimeme. Sinikezwa sonke isikhethiwe. Okusho ukuthi usuwinile vele. Sengiwinile. Uyi top 50. Yes. Abasho ukuthi ku50 unumber bani? Cha, angakatholi. Bazokutshela kodwa ukuthi unumber bani? Angazi ngizozwa mase Inhloko yomnyango ukuthi mayephume kusuka ku1 kuya ku10. Yeah, so singahamba na. Kodwa makuko30 hayi halala. Ayike sikushayela ihlombe sibonge kakhulu ma. Ke sithole ke insizwa leya kaMabaso nayisondele ukuze ngejubane elikhulu sikwazi ukuthi ke silekelana nanhloko yomnyango angathina amazwe nale ingcwepheshi la oyiphethe emnyangweni wakho abantu abenza over and above what is expected of them. uSister umkhumbuza singing nurse uyamkhumbula. Yey. Okuzivezelayo ukuthi laba abahlale becomplain abethi amanesi ayahlupha amanesi ayadelela amanesi akhona amanesi enza kahle akhona ama healthcare workers azimisele ngokuthi kwenzeke okuhle nokutreat abantu kahle siyakuncoma siyagqugquzela lokho and we do also want to ask them ukuthi njengoba besekhona abayidlulisele lento ngoba sifuna ukuba nesystem esebenzayo ezokwazi ukuthi nathi uyabona njengoba omthembu uthola ukuthi umthembu usena 70 sekuyikehla nje umdodovu umthembu kufuneka athole ukuthi asizakale yebo manje uma ngabe kuzoba khona onesi abazoba onesi abangangeneki abane attitude engeyinhle kuyaye kusihluphe laba abakwaziyo ukusilungisela abasilungisele. Absolutely. Khumbuza umlaleli igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za bese ngibakhumbulisa abaleli ngomsombuluko ngolwesibili lo lesiyakulo umhla ka21 kuFebruary 2023 uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali uzobulapha ya endaweni yase ekuthiwa eMzimkhulu kuHerigwala district nalapho ke bezobe esikoleni Indawana High School labazofika ke ungqongqoshe abe nokubonana nabafundi lapha yang bekwazi ukuthi besebenzisane nabafundi kuzoyiwa lapha ya Indawana High School nalapho ke bazobe befike khona bezobheka ukuthi qala kahle ukufunda lapha endawana ziyenzeka yini izinto zenzeke lapha ya sathelele thuba ngibingelele ke umfoko Mabaso ngithi umfoko Mabaso ngiyakubingelela usemoyeni ke manje sawubona. Ngiyakubingelela abamaphisa ngibingelela ababukeli nabalaleli. Awusithi nje fala kahle uthi insizwe yenzani la eMnyangweni kahle kahle ukuze siqonde sizoxoxana nawe namhlanje. Yebo maphisa umuzi kaYise Mabaso ungu-operations manager wakwa EMS Emergency Medical Services kusho ukuthi ngibhekele ukusebenza kwama-ambulance eMnyangweni kuyi-province yaKwaZulu-Natali. Cha umsebenzi omkhulu ke la ngiyangizwe nethi kukhona nalokho ukuthinta namabhanoyi uyena futhi osilethela namabhanoyi hayi bhanoyi mali qhamukile ibhanoyi livela la ukwazi ukuletha ibhanoyi nje umuntu impela nje libhabhe kwanongoma nje ibhanoyi lizolanda umuntu siyawasebenzisa impela nje ukuhlangabeza abantu uma kunezimo eziphuthumayo ezidinga ukuthi kube asheshe kubonakala ukuthi kuzothatha isikhathi kumhambisa ngomgwaqo. Ngizwela ukuthi kunabafuthi abangama paramedics abakhethe ukuthi ke bayozithuthukisa ngokufunda awusilandise ngalolu hlelo. Ngicabanga ukuthi ngathatha kakhulu ngokuncoma umnyango kakhulu ngokukhombisa ukunakekela nokuthanda abasebenzi babo. Kukhona abasebenzi bethu abakhetha ukuthi ngokuthi inhlelo zokufunda nokufundiswa kwama paramedics eziyashintsha sekuyaphuma ekuthenini kube yilama short ama-course amafishane base besebenzisa ithuba lokuthi baye ezikhungweni zemfundo ephakeme. Bathe sebekulezo khungo ke zemfundo ephakeme i-department uma ikuzwa lokho yayisibalekelela ngokuyimali ngalokho ekuthiwa ama-bursaries. Kulabo basebenze kukhona abathathu asebeqedile. Kulabo abathathu asebeqedile Inhloko yomnyango bavela eMzinyathi umkhanya kude neLembe. Ekumnandi kakhulu ukuthi insizwa yaseZululand lapha uMr Kunene yase Vryhead ebi umsebenzi nje hayi isigile lemhlola ishaye inqwa
bayo distinction Musa wena. lapha enyuvesi yaphasa kahle kakhulu ya recognizewa nje ngokukhulu kakhulu ukuthi ihambise kahle kulezi ifundo futhi ezicayi kulolu hlelo kodwa ke ukuphuthumisa ke ngokwesikhathi labo basebenzi babuyeleke emsebenzini yabakhokhela idepartment isithola ukuthi baya sebeqala ukuzifundisa bafunda ke eminyaka yaqala bakhokhela benza u-second year njengoba sebeqedile ke baseyinhlelweni njengamanje zokubhalisa naleli board eliregulator ukusebenza kwabasebenzi ekuthiwa i-Health Professions Council of South Africa. Manje ninazo nivele inhlelo nje zokuthuthukisa abasebenzi ngaphansi kwalomkhakha kuloMnyango. Ngiyabonga kakhulu kulo mbuzo ngemvume yakho nenhloko yomnyango engibese ngicela ngiphathe uprincipal wecollege la kwa EMS ukuthi ayenabise leyo ndaba ngoba noma bengingayichaza kodwa ngicabanga ukuthi angayichaza kancane. Usho ukuthi uthisha omkhulu bengithi uze nomfundi mina uthisha omkhulu noma umfundi lo. Uthisha omkhulu engaka. Absolutely. Senasho uthisha omkhulu kube nje abafundi abancane. Cha kusena uthisha omkhulu siyakubikelela uyaphila. Ngiyaphila ninjani? Ngiyamqala uthisha omkhulu kodwa nje bakithi nje uthisha omkhulu. Awusiphe ukuthi wena ubani wenzani lapha eMnyangweni wezeMpilo? Okay, ngicela ukubingelela amashisane nje inhloko yomnyango uDr Shabalala nawe mphathi ohlela abadidiyeli bonke nabalaleli umphathi wami ngapha. Mina ngiyuthisha omkhulu wesikole ngizothi asesisikole manje sesizoba university. Inyuvesi. Yebo. Futhi usuzoba yini manje kuthiwa yini laba abaphatha ama university? Udini nomureta. Uvice phansi. Uyazocisha ube mkhulu kakhulu manje. Asiyithole le position kungakangena. Sikaqele. Right. Mphathi ohlelo kusho ukuthi ake ngiqale nje ngithi ngidlalela amashisana ukuthi size senze lezo inhlelo oyibuzayo ukuthi inhlelo zini ezenzile ukuthuthukisa abasebenzi. Absolutely. Ungqongqoshe wezeMpilo wamemezela umthetho wokuthi i-education yaka EMS isizoshintsha manje. Kusho ukuthi bekade kunama short courses ngaphambilini umuntu afunde ashesha ahamba ayosebenza. Kusho ukuthi kuthema kubonakala ukuthi kungena izinto enjengo NHI nazo zonke izinto ezenza ukuthi ezempilo ithuthuke kwathiwa angasali ngemumva u-EMS Emergency Medical Services. So lo mthetho wasuphoqa ukuthi manje sishintsheke nathi indlela esenza ngayo ukulungiselela ukuthi abasebenzi la ngaphakathi bakwazi ukuqeqesheka ngendlela esezingeni elifunwa yilo mthetho. So ukukhuluma nje ngokukhulu ukusheshsha ama courses iqala kwakukhona ka 4 weeks kukhona ka 3 months kukhona ka 9 months njengamanje 4 weeks course kwaqala lapho njengamanje ama course kuzoba khona eyonyaka wonke kube khona eka 3 years iqhubeke le ka 4 years enziwe ema university. So thina ke njengomnyango esesikwenzile ukuyilungiselela sesisebenze kakhulu ukuthi sithole nathi sesisehleni lwama colleges noma ngathi ama institutions asebenza ngokusemthethweni okuzothi umuntu mayese exita noma ephuma nequalification la esikhungweni sethu sokuqeqesha kube ukuthi i-course accredited kusho ukuthi ngamanye amazwi mabemphenya la applyela khona umsebenzi uthola ukuthi akusisi certificate somgunyathi icertificate esisemthethweni. Sesikwenzile lokho siwumnyango saphinda futhi saba neprogram ebizwa nge-matric upskill ngoba njengoba le policy ifike nezinguquko ezithile iphoqile manje ukuthi abafundi njoba lama courses eso-offerisha kwama courses aka health sciences ukuthi abantu ababe nezifundo ezinjengo-maths izifundo enjengo-physics, life science ne-English ezi-compulsory lezo bese kuthi ke uma seyihlangane zonke izifundo zakho bese kuba nama scores athile afunakalayo uzokwenza isitifiketi nje iscore sakhona admission point score 18 uzokwenza idiploma 26 uzokwenza idegree 30 uyabona ukuthi kuya ngokukhulu. So ke sizamile ukuthi abasebenzi bethu sibaqwashise ngalokho kuthi labo abathandayo bese beyangena ke kule program ka matric upskill ba upskill
ama-percent noma ngizothi ama-grades abo ku-matric nalaba ababenganzanzanga lezi zifundo nhlobo bathola ithuba lokuthi bangene benze lezi zifundo ukuze bezokwazi ukuthi bathuthuke bangene kulama course amasha esiwa-offerishayo. Ngaphe kwalokho saqeqesha manje abaqeqeshi-ke manje ama-lecturers ngoba manje bona nabo bebenama courses abanye ama-degree athile kodwa manje sebenza o-masters benza o-PhD benza ama-courses amaningi aphathelene no-education o-assessor, facilitator, moderator yonke leyo nto. Ngicabanga ukuthi sikwenzile impela okusemandleni siwumnyango manje ukuthi uma kuthiwa nje sekuyaqala ukufunda na kanjani sesimene si-right silindile nje ngoMarch ukuthi ukhansela as HPCSA azo-evaluate i-college yethu ngoba sesikwenzile okusemandleni ukuvela ohleli sekufanele kufike ukhansela ngoba uyena phela ogavana i-profession yethu ukuthi azobona ukuthi sikulungile yini ngempela ukufundisa lama-course noma ukuqeqesha isikhathi ngoba sisekho ngakuthina omunye uzoyibuza esekhaya ukuthi-ke ku-accesswa kanjani i-access mangifuna ukuba yi-paramedic leli-ke ngoba nethi niyatrainer yiphi indlela ukuthi nginijoyine ngingene ningitraine? Ngibonge futhi lapho baba Maphisa okwamanje i-focus yethu ibisase kubasebenzi la ngaphakathi. Yes. Wonke umuntu uyayebe nakho ekhanda lakho ukuthi uzo-expanda njenge-organization. So into uMnyango leyo osazoyikhuluma uhlale phansi ubonisana okwamanje nje safocus kubasebenzi la ngaphakathi abasebenzi bethu. Cha into enhlekele ngiyathi ngiyacabanga ukuthi kuzomela ke sivule nathi leti college sokuqeqesha nje abantu abathile ngaphakathi nami ngibe uthisha omkhulu nalento yokuba uthisha omkhulu ngiyayithanda. Ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi ngelanga ngibuyise sizoyixoxa le ndaba ngoba ubungakayiqedi ngiyazi kuningi okuthinta nokuhlukumezeka kwabasebenzi ikakhulukazi labashayela ama-ambulance. Bengingasho ukuthi ungathini ke mhlawumbe umlayezo wakho ngaphansi kwaleso sigaba ngiyazi inhloko besithintile kodwa ke siyabona bayahlukumezeka nanokuthi kusho ukuthini kule mphakathi lesisebenzelayo mabe lokhu bevinjwa bephucwa imoto bephucwa amaselula labasebenzi. Ngiyabonga baba Maphisa ngizozama nje ukukhathula kuleyo ngibe mfishane ngakudlulisa nje ukuthi sesiyacela emphakathini ngoba ngicabanga ukuthi sekungaphezulu kwethu namaphoyisa sesiyacela emphakathini ukuthi ungenelele. Siyazi lapha ababanjwe khona abasebenzi edanyini ukhansela khona ubabujali uzamile wathembisa ukuthi uzokhuluma nomphakathi kodwa sekuyisihluku esikhulu ngoba into ezokwenzeka manje abasebenzi ngisho sinelungelo lokuthi sithi awukwazi ukunqaba umsebenzi kodwa ke njengomphathi wakhe uma ekubuza ukuthi ngiye lapha ngiyofa uyophendula uthini ngoba vele uyazi kukhona ubufakazi bokuthi baya lapha bafike babanjwe inkunzi basatshiswe. Ngicela umphakathi ukhumbule ukuthi ukuthathe lokho okusho esho udinga ngoba okubalekile ukuthi nje angeke ukuthi umuntu afikela azoganga engaziwa la endaweni engazazi ingoje zokubaleka okukhomba ukuthi abantu abaziwa endaweni. So sekukhuleka nje bamaphisa ngoba isikhathi asisekho ngoba i-incident leyo kugcina yenzeke lapha edanyini eShongweni lapho kwabizwa khona i-ambulance phakathi namabili time ifike i-ambulance abantu bendawo igangi sezazi nokuthi kufanele behle laba ambulance bethi woza sizokukhombisa ukuthi patient ikuphi bathe besawokha ke kwaqhamuka isibhamu sekufanele kuthathwe izinto kuthatha ama-cellphone baze bathatha nezikhwama zokusiza umphakathi. Lezi ikhwama uhulumeni akayithengeli i-department ayithengeli ukuyisebenzisa yona ithengela ukusiza umphakathi ngoba sine equipment ebiza kabi phakathi kodwa nje kuhambe kanjalo ezosithatha nje isikhwama afuna ukusigaxa la eqolo engazi nokuthi isikhwama esiphathane kanjani kodwa ke ake kusenani awungisize kulabo abafisa ukujoyina ke umkhakha lokuthi yiziphi izifundo kufuneka bacije ngazo ema-high school. Okay ngibonge futhi ezi-compulsory i-mathematics ngisacela ukuqikelela lokhu abeni ukugcizelela lokhu umathlethi ngani zami cha bese i-life science okanye i-physical science. Absolutely. Okay, one of the two. Yes. Bese kuzoba i-English.
awuba-ke so uma ngabe se lezi ifundo engiyibala ezi-compulsory fanele uthole 50% kuzo awu kodwa nkosi kufinyelwa kanjani nje lapha yani fanele uthole 50% kuzo lezi ifundo eziwu-4 ezi-compulsory bese-ke kuba noma iziphi-ke ezinye iy'fundo zakhe eda kule 4 eyizokwazi phela ukukunika i-admission point score efunakalayo. Hayi-ke uyichaze kahle koMnyango, cela usigoqele nawo udaba lwakho luhle sebekubekela abasebenzi bakho kamnandi. Asibonge Maphisa, ngicela ukuqala nge-encourage the current staff kwabakwa EMS ukuthi abafunde. There is a category yakwa EMS called ALS. Ngoba ngilapha ALS ilabo ekuthiwa ba-advanced in terms of life support. Siyabacela ukuthi laba abakwaziyo ukufunda nalaba abangenawo matric uhlelo ukuthi kukhona indlela yokubasiza engathi bangeza basizakale siyabadinga kakhulu. Kodwa ke sengigoqa Maphisa asibonge kuwe, sibonge kubahleli balolu hlelo, sibonge kuSister sizohamba naye bangabe sesiyolanda i-award yethu angathe yakhe yethu. Kodwa ke siyafisa ukugqugquzela abantu ukuthi lo health lifestyle it's a daily thing abayinakekele. Kulolu hlelo asivalelisi sithi kulungeleke bye.